Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwababa udokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816. Phuthuma namhlanje kwababa udokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali. Siyabingelela ubingelela baba udokotela baba wesizwe bawujabulela umfana nje muhlo ngathi ikhehla lomzulu abancisi. Lana nginomela lapha endabuko ikhehla selidala kakhulu bathi aliguga ngaze uvuka emalibeni akavukanga yena. Hayi uvukile baba. Avukile. Hayi wavuka. Uvuka emalibeni. Ubingelela ikhehla lingaguge uvuka emalibeni bese ufile kathi khona sabhunga amathongo isihlahla esikhulu sawubuvunga nasophumula amatshitshi namajongo sishasihlahla emoyeni into abayikhala amanzi into abayidida umndeni. Nkulu sesikhuluma kakhulu nawe but namhlanje ngifuna sike shintshe itopic. Yebo baba. Kancane nje mhlawumbe uzofuna uqale siyilungise mhlawumbe ngesonto esizayo. Ake singene kulento okulapha. Njengomela phindabo iziphi izinto eziphethe umuntu njengamanje ongathi wena umeza kwena ngomsisi akusinike nje izimbalo ungazi ukukhaza isikole sonke. Kunabantu abaphethwe istroke, kunabantu abaphethwe isifo sokudlikiza, kunabantu abaphethwe icancer ngokwegaba zayo, kunabantu abaphethwe isifo senhliziyo ogulayo yashiselwa manje uyabandelwa manje akadli umuntu ophelelwa amandla ongazizwe emzimbeni. Lebalapha labo bantu. Laba bantu baba ngiyabalapha. Nesikhathi eside ngenile emtholampilo kodwa akasizakali useze nje wajwayeleka esibhedlela ukuthi cha lona ipatient yethu esibhedlela esithize noma izibhedlela zonke zaseThekwini useyihambile ezasempangeni useyihambile kodwa akalithola usizo. Ngiyabalapha kakhulu abantu abaphethwe istroke. Ngiyabadinga labo bantu ukuthi ngizobasiza ngalezi zami izandla ezinogcobo ezivusa abantu abafileyo njengoba leli khehla lavuka emalibeni bethi lifile kanti khona elisakubhunga nokhokho balo livuka namanye amandla okuzophilisa lo muntu onesifo sokudlikiza. Leli khehla lathi malivuka lizophilisa umuntu obanjwe isifo se-stroke. Omunye uzohamba ngalesi sihlalo esinamasondo i-wheelchair akathola ukuphila. Omunye kuthiwa akasakhulumi akakwazi ukukhuluma kodwa wayekhuluma. Mina ngithi lenkinga ongazalwanga nayo iyo kanye lengilapha ngifuna lo ongazalwanga nayo lo ozalwe nayo I know ungathi ukuthi nje kancane gozololo ngayo ekhaya kodwa le ekuhluphe ekukhuleni kwakho le ekubambe usukhona emhlabeni usufikile ngidinga leso simo mina ngikwazi ukuthi sibhekane naso. Uthe ngoMay 1 kunebhef abantu abaya kulona. May wenzekani? Thini bantu? Ekuqaleni kwaMay kunensebenzelo ibhavu likaMavula kuvaliwe. Ongalungelwa ilutho laphana lela bhavu ngokomthetho. Yileli lethonga lokhokho sihlawule lokhokho bakho amacala kulela bhavu. Kulela bhavu sihlambulula amathonga kini. Kulela bhavu sicelela okhokho bakho intethelelo ababe phehlela namanzi amnyama bebodwa ababedlisana khona ezakwaze beyikhohlakele kakhulu zinikeza omalokazana ukuthi abadlisa abayeni babo badlule labo bayeni babedliswa amadliso bedluliswa amadliso ayengalungile emhlabeni. Ababephendula imsamo beyivala kukhona ababevala nokuthi izingane zakho mayifika emhlabeni zingalungelwa ilutho zingayitholi imendo zingashadelwa zingabe nazo imoto zingayitholi imisebenzi. Kunabantu okulokhe bazalwa ikati leleziko kunamhlanje banabazukulu still ikati lisaleleziko. Ngifuna labo bantu lelo bhavu elalabo bantu abakuleso simo abathi bona ngineminyaka ngisebenza kodwa i-credit score yami kayihambi kahle angiqualify inhlobo. Ngifuna abantu abathi ngineminyaka ngisebenza imoto kanginayo umuzi kanginawo
ngishadeliwe khehlela ingagugi namhlanje angazi ubani ongivala amehlo ngifuna laba bantu abathi bona mina bonke umuntu uqhelile umndeni uqhelile abantwana engibazalayo bayangiphendukela sengibakhulisile namhlanje kodwa bangihlanukile ngifuna labo bantu kakhulu abathi mina ngikhalela isihlanu manginesihlanu ngisuke ngizibona nginemali ngifuna kushintsha isimo sakho ngaleli bhavu likamavula kuvaliwe. Kunabantu abazofuna ukwenza ama-booking babhukha ngeziphi insuku khona imali ekhokhwayo yokubhukha uyabhukha ke mawuze ekhehleni elingagugi ubhukhela leso simo osukusizele noma ngabe kuphi ke nomhlaba siyahlola ocingweni ubhukhela ukuhlola ngikwazisa isikhathi esawusebenza ngaso kodwa akubizi ukuthi mawudinga ukuhlola uzofinyelela esigodleni noma ngabe kuphi nezwe siyahlola kumakhala ekhukhwini nguhlolele ocingweni sibheke umsamo wakho sibheke ukuthi ngabe isimo sakho sivalwa yini noma simi kanjani. Mkhulu kunabantu abazoyizwa lento begulelwa ikakhulukazi ukhuluma ngesifo somdlavuza ukhuluma ngesifo senhliziyo la ukhuluma ngama product wakhe labantu noma ukhuluma ngokulashwa komuntu njengenyanga noma ukhuluma ngomuntu odayisa ngemithi kuthini kubantu leli khehla elingagugi likhuluma njengamanje ikhehla lavuka nomsebenzi walo elaluphiwe okhokho balo elokuphilisa abantu kangidayisa imithi kangena umelekeleli mhlambe wenyanga ethize yimina naqobo khehla elingagugi khehla lidalela lavuka emalebeni bethi lifile kanti lisa shayikhokasi nabadala ukuthi laba bantu bazawuphiliswa inhloboni noma ndlelane ngifuna lo muntu othi yena mina owami umama noma ugogo seze saqasha umuntu manje ngisimo sokuthi ufaka iphampasi uyanakekelwa akakwazi akazizwa walahlekelwa imizwa yakho kanye washawa ngestroke kanye washawa ngaluphi uhlobo lesilwane ngifuna lo muntu othi owami umama akabone emehlweni avaleka kodwa wayebona. Cool, abantu bazokuthola lapha mebekudinga una inamba ku social media ukhona Facebook ukhona utholakala kanjani? Ngiyatholakala ku YouTube ikhehla elingagugi kuba dokotela TV show ngiyatholakala ku Facebook ikhehla elingagugi na ku TikTok ngiyatholakala ocingweni ngitholakala kulo 0647881787 phinde ngitholakala futhi ku 0695705730. Baba udokotela baba usizo baba ujabule namhlanje bezivashela umuntu omdala ekhehlela ngagugi uma uvuka emalibeni bebethi useshonile kanti cha kukhona sakukhuluma nabadala siyabonga. Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwababa udokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini noma usishayele ku 082 4591816. Phuthuma namhlanje kwaba udokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali.